Kodwa engazi ukuthi kusuka lapho kuya phambili engathi kube khona iy'nkinga ey'ningi ezenze ukuthi mhlawumbe ey'holela iqembu ekutheni lize lifadabale liphelelwe amandla njengoba nje lingasasekho namhlanje. Ngiyaphila bafowethu, ngiyaphila. Niyaphila kodwa? Siyaphila mntakababa. Siyaphila. Ngiyayixala lezi zinto lezi, yabona nje Westomza, mina ngiyayiqala izinto lezi o-live, ngiyayiqala nje nqaphuzwana. Futhi. Hayi, ya, sengivuke ngilele la. Ya. Mhlawumbe ngibingelele kubantu asebekhona nabalalele. Lo khuluma ngobambanani wakwaBhengu. Yebo. Owaziwa ngelikaBhengu wabantu, ngokuyithandela abantu-ke. Nezinto umuntu abuye azenze nje eceleni zokuthanda abantu kodwa. Mhlawumbe bhuti omdala before singene kwingqikithi mfowethu, ngicabanga ukuthi mina ngike ngaxoxa nawe ngendaba yomfo ebenisebenza naye okhomba ukuthi iqembu lenu labulawa ukufika kaKhuzane ne la azile ukuzodefend uKhuzane but as ama-fan akhe sifisa mfowethu usichazele wena ngendima yakho obuyidlala laphaya eqembini uDido Mashoba futhi malisekhona uDido Mashoba usho ukuthi lisekhona liphethe obani waphumela ngezathu zakhe akungeve ngoba kuyisandla sikaKhuzane. Uma ukuthi kukanjalo bhuti omdala lokho nje sicelayo ukuthi kunenkinga zanani ubani nomndeni wakhe asingeni lapho wayido kwelabo thina sifisa ukuthola le party le ethi mfowethu uDido Mashoba lula likhona noma lushone phansi isandla sikaKhuzane. Mhlawumbe ungasikhela phezulu kephi nje bhuti omdala uchaza indima yakho lapha kuDido Mashoba mhlawumbe usinje halamuzi phezulu ngokufika kaKhuzane futhi eqembini uDido Mashoba. Okay bafo, okay. Khuzwana ngifisa nje mfethu ukuyicacisa le ndawana leyo ukuthi okay ake ngivele njengomuntu la ngiphakathi nendawo kodwa futhi kufanele ukuthi ngiliveze iqiniso linjengoba linjalo ngoba lento lena isihambe eyaze yafika la umuntu nathi esingayithandi khona ngoba sekuthinteka imisebenzi yabanye abantu abaseceleni. Okay, iqembu bafo laqala kanje. Iqembu ngumuntu nakafodlala isiginci yabo. Edlala isiginci nje ngaze ngatholwa insizwa ungema okuyena owagcina ethi hayi kunegama engibizwa ngalo ngasekhaya, hayi indoda mhlawumbe ikhona into esingayenza ake siqale iqembu. So abantu engangisondelene nabo ngaleso sikhathi kwakuyibona abafowethu laba okuwuSkipper, uSandile wakhanyile, kube uSilwayiphi Khathi lo bekhuluma ku-live izolo mangaphazami. Yes. Hayi ngathi madoda nali ithuba elifana naleli ngoba phela uma ngabe ninephupho ngento ethize nginiyele nihlangane nibe yilonto lenicabanga ukuthi mhlawumbe ningasizakala ngayo. So iqembu laqala kanjalo bafo. Ukusondela kaKhuzane bafo ngifisa ukucacisa ngoba iyona ndaba cabanga ukuthi ibathinta kakhulu abantu abaningi njengoba ngeseningilandi nazi nangibeka la. Bafo uKhuzane ukusondela kwakhe noma ukusondezwa kwakhe wayesondezelwa ekutheni azosilekelela futhi wasilekelela. Lokho cha kumele kuvele kucace ukuthi wasilekelela akukho la mfethu unxa kaKhuzane mfethu asiwazi futhi naye la khona umfowethu uneqiniso unxa kaKhuzane akawazi. Ukusebenza ngoKhuzane kwasilekelela ngoba kukhona iminxa noma iminyango eyavuleka ngokusebenza naleya ndoda leyana futhi nabantu basibheka ngenye indlela ngaleso sikhathi sango-2019 ngoba sasebenzana ngo-2019. Ukuthi uKhuzane wafika wahlakaza iqembu hayi asikwazi thina lokho mfowethu. Ngifisa ukuveza lokho cha bafa sikwazi. Mfowethu. Kunjalo bafu. Yeah. Nayi ngiyakuzwa mfowabhengu yazi kube nento enye evelile mhlambe yokuthi
lo bhuti lade ekhuluma lapha uthi yena kade ephethe iqembu. So abantu ngiyacanga ukuthi bezokwazi lokuthi cha bengaliphathanga iqembu. So wemfo kaBheki ngicela usicacisela la ekuthenini yena eqenjini besakhona nomuntu vele wavele washabalala njengamazolo ebonilanga. Kukhona engizofisa ukugodla lapho ngomculo nestorms mfethu. Yeah. Okay. Engifisa ukukuveza ukusebenza njengeqembu sisebenze kahle bafethu angifuna uqamba amanga. Kwazi bo ukuthi engabe kukhona mhlambe unyawo lwemfene olwangenayo ngabe yile yangena phakathi kwethu. Unqani omunye ngoba siyahlangana even nje emgaqweni abantu abagcina bephuma eqenjini uyena uSilwayipho Wakhathi noSandile Wakhanyile okuyibona abaphuma. Mina ngasala nomfana omncane ekuthiwa uMhlengi wakwadlala yena umuntu engasala naye sasala neqembu ekuwuDidon Mashoba ebesiqale sisonke ukuphuma kwabo cha mfethu ngabe ngiqamba amanga angikwazi ngoba akukho mina engane esanikezwa khona kodwa kwasha isikhathi sokuthi cha iqembu mfanele liyo recorder nawo mfana omncane ingoma zikhona siyayibhala ingoma cha ake singenene e-studio madoda kushayweni ingoma yiloko akukho mfethu okunye. Hayi siyabonga phela. Okay mhlawumbe mfuthu omdala sesokudedela ngoba sekusebusuku mfowethu sibonga ukuthi mhlawumbe sithelele udaba likaKhuzani masilusukumela phezulu. Mfowethu waphakamisa isandla sacela ukuthi sikuthole waba kayinathi ngalentambama. So kunamagama afaka umfowethu lapha amanye. Athi abafowethu abafana noThibela nabafowethu abafana noFalabo. Nabo futhi babe nengxenye ukuthi iqembu life kwase kuyorekhodwa akazange atshelwe yena. Konke lokho kushuthi lo mfo usaqhuba nje into yakhe akade nawo nabangani bakhe engahlangani nobani nalabantu akazama ukubabhika kule nkulumo yakhe. Uyabona wekuzwa mfowethu uma ngabe sithi uKhuzani samfeatureisha kanye mfowethu ngo-2019 uFalabo ufike njengomuntu osiprodusayo osilekelelayo kakhulukazi abantu abanodlebe uma ngabe usungale kuma-mic bayazika bese yitutu abantu abanodlebe bakwazi ukuzwa usaphefumula ukuthi hayi awuphefumule kanje lapho uyabo. So kukhona abantu abanosicebo nkosamagcokama cishe simfeatureishe kwazi kwakathathu. Yeah. Uzoba kathathu bethu ama-album elandelana okusho ukuthi mangabe sithi uKhuzani wabulala iqembu sithini ngalo samfeatureisha kwazi kwakathathu yena akalibulalanga yini indaba manje mangabe sekukhona ithuba elifana naleli sekufanele siveze okunjani okubi kuphela mawukuthi khona okubi mina kodwa isayidini lami noma isayidini lethu cha mfethu asikwazi thina mfethu okubi asikwazi futhi nawo mfethu uSilwayiphi ukuthi phela ithuba elifana naleli asikwazi ukuthi kukhulunywe face to face nje wasikhuluma nje kanje futhi sengabe nawo khona la mhlambe siyacorrectana ukuthi hayi ndoda njengoba sasi kanjani kwakukanje yabo. So kukhona abantu abagcina besebenzisa ithuba lokuthi kugcine kunyinde komunye umuntu noma kushaya omunye umuntu ngezizathu ezithize ezingeke nathi sizazi. Ngane yakwethu uqedile ungethole bengimthintile naye ukuthi ngifisa sijoyine wathi after 30 minutes uzobuyela kumina ukusuka emini ngabo 1 akaze aphinda abuyele kumina. Yeah. Hayi bafowethu. Sorry bafowethu elokugcina esigoqa ngalo umuntu othi uDidon Mashoba lwabulawa uKhuzani usuthi insipho uyiqhubela inzondo uDidon Mashoba lusekhona kubafowethu ababazol operator umuntu wayiphumela yena ngesandla sakhe ngokuthi engasathandi ukuzimbandakanya hayi ngoba kwase kukhona indlamlenze. So ke abaqhubeka abafowethu bezama amatoho ngegama likaKhuzani asinqabile futhi ngiyacela sibavuleleni isikhwama abafowethu sibavuleleni isikhwama. Hayi athi uKhuzani wenza ukuthi bafowethu abona uKhuzani mhlambe omunye umuntu engasho ngoba mhlambe embuwela kude noma mhlambe embone sesestage yabona kodwa thina sike saba nethuba esanethuba even lokusondela kuye cha mfethu uKhuzani ayikho mfethu akaze nje asidrivele ehlathini akaze athi eyo madoda nathi indlela lapho kodwa sibe siyibona ehlathini cha mfethu akaze mfethu.
ngixolise sengicela ukuvalelisa. Uyazi ngike ngangena komunye live manje ntambama ukuthi ngiphazanyiswe ukuthi ngisemsebenzini. Ngamkhuza isiqiniseko ukuthi isiqiniseko musuphushi agenda yokuthi yonke into enegama likaKhuzani uyingcolise uyikhulume kabi ngoba leyo nto mina nje njengami personally angiyithandi futhi igcina engibeka emzweni wokuthi angiphume ekutheni mhlambe kumaskandi siyadlala kube nomuzwa omusha wokuthi yini engenzeka makungathiwa siyadibana nosiqiniseko live oseku wrong osekuphuma ngempela esandleni kodwa mawuthi uyambheka lo yamfana inkinga bambiza ngomhlaziyi kanti ungumlandeli wecakide baba ungangizwa kabi mntaka mama ngicela leyo ulokhuzana umfoka Bhengu singamfaki kakhulu kuyona ngicela mhlambe nikhona njengabalandeli nathi sikhona njengabalandeli siyodila singadila nayo ngendlela yethu so ebesisa ukuthi asihlinzela khona yile party le eyona ebalekile abazama ukuthola ngayo iparish yokuthi kunje nje kuDido Limashoba uKhuzani so ngicabanga ukuthi usesichazelile ukuthi